Sanibona DUT, sanibona. Nase ngabashe DUT angishaya isandla. Oh Dali. Dali. Oh Dali. Uthatha nje 2 minutes ngaqala ngingesisebenzisile kancane bafethu. Ngoba mina hayi Sakela nje bafethu ngicela ngokukhulu ukuthoba ngizosho nje talking 2 minutes. I want to be long. Abantu abaningi bebe-inboxa on my TikTok bekhala ngokuthi this year NSFAS ba-rejectile. Ngihlangane nomfowethu ngaphezulu udayisa uswidi. Siyambuza ukuthi kuhamba kanjani ukuthi first year wakhe njengoba la i-DUT. Injalo-ke iphutha lokuthi kakhulu nento ebalulekile. Injalo nje. Now ngimbuza ubhuti lo uthi uNSFAS awakaphenduli kodwa unethemba lokuthi liphela konyaka izophila. When I drive around ngale kuBria fica ingane no 16 17 years lezinye zama first years seyidayisa ngomzimba ngikhuluma iqiniso because of isimo nanti ngifuna ukisho nje bafowethu ebalulekile. Success will never and is not sexually transmitted. Don't be fooled by hunger. Ungalenzi iphutha ngenxa yendlala udayisa ngomsindo bakho. Kusiza manje ukuthi because ngifuna ukutshela iqiniso bafethu isikole esikhathi is wrong. Abantu bathwele abantu banama-rituals abawenzayo bafuna innocent souls just like you. Ngiyacela ungalenzi iphutha lokhohlwa uphumaphi. Uphinde nabantu vele sebekujwayele ukuthi i-environment yala injani. Ngicela ukuthi wenze sure la empilweni ngenga-driver the-other-day mengicrossa kwi-toll gate yasemvoti uthi lo sisi bhuti wami ngicela ube careful. Ngithi mina wenze njani? Uthi uma uqeda ukuwela le-toll gate bazojijela amaqanda kwi-windscreen yakho. Ungisize ungawaphi. Ngithi mina ngizobona kanjani endleleni? Ngizobona kanjani i-way forward? Ngoba phela njengoba bejijela amaqanda amawali akhonela lokho ukuthi kungiwaye. Uthi hayi njengoba bejijela amaqanda nje iqanda liyashesha ukuwoma. So bayazi ukuthi wena uzoshesha uwipe mase lispread i-windscreen yonke ungasayiboni indlela. Then automatically uzobeceleni uzama ukulungisa inkinga yeqanda elijijele on your way forward. So unokuthi uwipe try as much as they are throwing eggs on your windscreen, try ufifiyele udrive siyakhona until you find your safest place. Kuyima unaka into abayijijele ku-windscreen yakho qhubeke nendlela. Ngoba mau athenga into yokujijela kwamaqanda ku-windscreen yakho ungakafocus la uyakhona ungakafiki ngeke ufike. Ngoba the moment uqala uyi-attenda lento ye-windscreen uzothi ubheka kwi-windscreen babuye bazotshotsha bazokubamba inkunzi bazokuhijack. La empilweni ngabantu engibabiza ngama-dream snatchers. La empilweni ngabantu engibabiza ngama-success delayers. They are not here at school to focus on school. They are here to delay you. That's why they will bazojijela amaqanda on your way forward. Batshela ukuthi phela wena uyilutho ngokubehlusheka kini. Batshela ukuthi wena ufuna uphume emjondolo kanti ukuthi uphume emjondolo kusho ukuthi umjondolo. Manje njengoba bula bazothi uyayitshela bazothi uzenza ngcono. They will try to discourage you ngendlela ogqoka ngayo. Ngoba ukuthi awube ngimtshela bafowethu ngingakhuluma ngathi mina ngaze ngiyibona i-prostitute eseyakha umuzi wakubo abazali aba-proud ukuthi si-proud ukuthi ingane yethu idayisa ngomzimba njengoba umuzi wethu unje. Bathi abakhomentayo hayi bakhona aba-successful esibazile ngathi hamba umbonise nje umuntu wakubo othi ngi-proud ngento eyenziwa ingane yami. Ngabatshela ngathi lento le benza nje bafike bathatha intombazane eyithatha. Kunabantu ababizwa nga-freedom fights. Bathatha umuntu eyithatha bathi sokunika i-flat sokunika imoto, we will give you the lifestyle that you want. Sokufika nawo wonke utshwala ama-drugs owafunayo hamba uyophothela ngempilo engathi
right because thina sifuna nezingane ezincane. Wena ufanele lo muntu nje successful akasebenzi bafethu. Kodwa simothatha unkosikazi wakhe ushadele empilweni eSouth Africa. Nabe nambona post enkulu. Cha, nabe nambona post kwi-vacation. Cha, every day unalo ilungelo lokuthi ngingaya kwi-vacation for the whole year. Kodwa every day uyahamba ayenza njani? Ayosebenza. Ngalenza iphutha. Kuthiwa if your software is not working, surely your hardware will become a victim of a absent mind. Nami mabhuti bami ngiyacela. Size la sishiye imese emakhaya. Ibhayithini iphethwe yithina. Kunomzali onganyele manje uthandazela ukuthi inkosi yami ingane yami esikoleni. Ayiphumele. Uyafasta kahle umzali uthandazela wena. Kodwa wena ngesikhathi sokufunda uyophila ngathi uthi ngiyacela ungayithatha i-decision ezokwenza usuffocate uhlupheke for the rest of your life. While unethuba lokuthi sacrifice everything and focus on your studies uphumelele uNkulunkulu akusize.